uyabona ingane mayisafunda isikole ungayihleke nengane mayinenkinga khona ingane la imlazi engiphathe kabi kanjani i-admit esibhedlela ishini ine-depression uma wayo akazange ayinike uthando akayinika uthando ngoba ibihlala no-stepfather wayihlukumeza ingane zoyi-2 wayithathwa nezogogo i-admithwe la emlazi ebushini yasihlekwa iy'ngane zesikole yathi ingane ayisayisikoleni isesibhedlela manje admithiwe ngobani uma yakafunanga ukuvuma iphutha lika-stepfather yamphikela olwanga nina ingane uma ngabe ukhona umuntu onibamba nibaleke ningami makukhona umuntu okubambile ungathuli nizomtshela ugogo ngoba ney'ngane zesikole iy'ngane zesikole ziyahlekana abazali omama fanele bafundise iy'ngane ukuthi musani ukuhleka ezinye iy'ngane ingane uma yakho iphethe amasemija nehema arathi le iphethe ukhabi nophutha mina ngisafunda kagijima ngangingaphathi lutho ngoba babehluphe abazali bami ngangiye esikoleni ngifike ngidle esikoleni ngibuye esikoleni ngizenhlaka ukuthi ngiphathe umkhepha muphi umntwana phanani uma ngabe khona bephatha bomntwana nezwa nkanyiso yebo gogo uhambe uthi uthisha lona uhlekisa ngene ingane ngoba ngalesi sikhathi lengane iy'ngane ziyalimala ey'koleni nalabazali laba ngizazobathola abazali ngisazodila nabo omama babe nothando babe nesineke ba-understand abazali ukuthi iy'ngane ziyahlupha kwangempela thandaza kuNkulunkulu